kakhulu. Ngikhuluma iqiniso. Ulala ubheme kakhulu. Ububhemani. Yiyo lo gwayiso udlala. Bani bafo. Uthi ulala ubheme kakhulu. Yebo. Kanti hayi uthi mawulala ubheme kakhulu usubujabule. Phela mlungu kuba khona injabulo asafani. Bana kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uma unemali eningi ngayizolo ubheme enye ibeke ukuthi hayi sengiyobhema kusasa. Imali ayihlali. Yabona imali kusinawane mlungu ayihlali. Usuke nenhlanhla mhlambe sukusalele lo hlweza lo 10 rand inhlanhla. Uzuthi mfowethu uqola ukuthi angithi ithiwe kusema uvuka uvuka ngearost. Kuwa ngo-arost. Mawulala ngo-arost. Yabona ohlakaniphile awuthi mlungu yenze njani ndayithenga khona. Ishiya ngaleso sikhathi imali izothenga. The rest leyozohlala kuyona kunalesilwane sithi ngibheme. Yazi igcina isiphelile. Nawe ugcina ushilo ukuthi hayi ngiyayibeka le. Kodwa manje kubona abantu bebhema ubona awuwena ubheki. Hawu yini wena usukuzokhathazwa yini ngoba phela vele uyazazi ukuthi usushaya. Ubhemile usu-right. Kube khona into lento inesilwane. Usathana hlahle lo. Usathana. Ngithi usathana. Ngoba umuntu obhema igrass kahle mlungu. Uyambulala umuntu ngenxa yegrass. Ngenhloso futhi. Ephaphamento esenzile. Yabona mlungu thina asinaka yabo kwazi umuntu umshiye kanjalo sukungazi ukuthi kwenzakalani. Sale kwenzakalani. Yini esuku siyenza ukwazi umuntu uma umbamba inkonzo? Yabona umuntu kunomuntu ongakholelwa ukuthi into yami ngiyisebenzele inyanga yonke siyahamba manje ku30 minutes. Mhlambe ngo5 futhi akuyona 50 minutes isecond. Ngikhulume ngama second. Yabo ngoba iminutes into enkulu u9 u60 dollar. Yeah. Mobile. 60 seconds. Yeah. Into eningi ngabe 60 seconds. Kubanjwe inkunzi lapho. Kubanjwe inkunzi. Methi umuntu mawucela ngicela unginike ethi akafuni yabo. Obvious phela fanele ukhiphe into azobona ukuthi azothuka ngayo. Dinga lento. Yeah. Yabo. Ngoba futhi sina abantu abamnyama into eswrong kuyona sibambana sodwa inkunzi samazulu. Besidayisela abantu bokuhamba. Yo. Uthola ukuthi le phone engiyitholile mhlambe ngiyalinganisa ngithole u4 camera mhlambe weHawaii mhlambe le Hawaii u30,000 ngiyalinganisa. Yeah, ubeka isibonelo. Mina ngizothola malini u700 ngoba ngijaha ukobhe. Yabo angitholi ngisho uhalf wale uhalf wayo le mali. Yabo. Yazi wathi nomunye ubaba zonke izinto zenu nje zingo 30 rand ifridge 30 rand istove 30 rand. Singahlala endaweni. Yeah, okay vele siphakathi inside manje. Mlungu emlungu abantu sebebanjiwe inkunzi. Yeah, no man awuthi ngikufake ngohlelo la khona bafoni. Nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi indaba awulalele lo muntu omemezayo. Omemeze ngathi yakhala lila uthi igula lika Jamal lichithekile awunina bakaMpudu bovu njengegazi nina bakasheshilisa ngedidi kwelimaholo lemhlabele impedule nina bentule bande ngodonga kwela kithi kwabheka uZulu nina besiqwaga bathi siyadla sidlodlobele sibeke isihlanga emadolweni nina bendlovena amandla awu nina bakadala inyebo nina bazukulwane bakaphalo awu nina bakamakhosetive phansi eSwatini siyabingelela konke lapho kufinyelela khona lo mbukiso yalo awu nina bendla mhlathi kaMayekisa siyabingelela lona obingelelayo ngoprofessor ngingwamkhiza ungibingelele phansi encube uZulu liyazongoma uZulu liyaduma inkosi emadoda ngaphansi kwaseNgcokwe eEastern Cape nakhona bathi siyacela nathi usimemeze ngoba nathi siyabuka nyamemeza nyathobeka kubona bonke abantu okufinyelela kubo lumbukiso yalo lo bingelelayo nguprofessor ngingwakamkhiza ngidabuka phansi kanongoma esigodini sapho umthetho nasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala kuba ingxenye yohlelo lethu ngalesi siqephu le oyethameli ingosi iHawaii ended up in drugs okuhlelo lungaphansi kwesitebele iMp TV1 lasilanda khona abafowethu nodade wethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosiqwashisa noma bezo raise awareness noma bezosixoxela ngeindaba zabo ukuthi bona bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa 1 uma umuntu wesifazane ungena ezidakamizweni noma kanjani uzodayisa ngomzimba uma umuntu wesilisa usungenile ezidakamizweni noma kanjani uzoyibamba inkunzi uzontshontsha
So lokho ongakubeka ukuthi uma umuntu wesifazane wagcina usuyisisulu salabo abaganga ngabantu abadayisa ngomzimba. Uma ungosilisa ungayithola ususengcupheni yokuthi uyabulawa noma uyaboshwa. Engicabanga ukuthi ayikho umuntu oyayifise ukuzithola esesimene njengaleso. So masiletha abafowethu la nodadewethu suke singabalethela ukuthi nizoba jaja noma sizobabethela noma sizobehlulela, cha, kepha sisuke sifuna ukuthola impilo yabo asebebhekene nayo, ngoba umunye uze washo wathi kuyi-drug ungena wenye into lifike likwenze enye into ongakaze uzoyicabange. So uma siletha abantu-ke lapha bezoqwashiwe ukuthi no, mina ngangena ezidakamizweni kanje, nazi izinto manje ngiyigcine ngiyithola sengizenze, engangacabanga ukuthi ngiyoke ngizenze empilweni yami. Mangabe uyaqala kuba ingxenye, siyacela ucindezele usubscribe button, ucindezele nebell. Ukucindezela kwakhe ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi uma kukhona isiqephu esisiposayo izokenyeza ocingweni lakho, uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe usuyitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoyine ne-membership, ibonakala itotoba nje ikhula kancane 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 kancane, asazi-ke kodwa siyathemba ukuthi abantu bayogcina bethintekile enhlizweni bekwazi ukuthi bayijoyine i-membership ukuze kuzokwazi kusizakala abantu abaningi. Uhlelo lolu inhloso ngqanyalo elokuvala imbobo yokungena ezidakamizweni, sivula imbobo yokuphuma ezidakamizweni. Bafo kunjani? Ngiyaphila. Umfoka bani lona? Uyichaze njengomasikandi noma ungachazela mina ungabuka ikhamera, ngoba umuntu unele ngabuka ikhamera vele ngabe sakwazi ukuxoxa. Yikho nje ngingabe ngisamtshela umuntu ukuthi sibhakade inside. Umfoka bani lona, uvelaphi? Ufunde iphi amabanga phansi? Ukhule nobani ekhaya? Nkosinathi mfowethu waKaNtuli. Awumphemba madoda kaSompisi. Kwamashu wadi. Yeah, kanti madoda umashu ugcwele emgaqweni. Mfowethu ugcwele. Kuthini ke nina maniyibona kuthini? Cha phela mlungu sangena singazi. Ya ngiyakubona ukuthi nangena ningazi. Sengisho uma angithi ujita nje lwade ejika la nayo akamashu. Bese ibona nje asitshelana sixoxe kahle kahle. Osina1 behlangene nabaxoxelana ukuthi mina ngisuka ngcono umuntu mosuka umazi phela. Naye awukwazi futhi ukuthi uxoxe ukuthi usuka ngoba uzokwenza icala la. Yabo lonto vele uthi qhamuka lezi igwebhe lezicala usebambeka kalula ngokuthi mina ngimxoxile ukuthi uhlala. That is why beyishintsha ngisho amagama. This is why beyishintsha. Okwenza ke manje ukuthi kube nzima ngisho sebefuna abazali babo ukuthi bebathole. Qiniso le. Kodwa mina ngiqale ngoba ngiqala ukufunda komalume. Yeah. Komalume kuphi? eWillow-Fontein eMaritzburg. Yeah. Ngafunda khona e-primary eWillow-Fontein. Ngasuka khona ngaqala ukufunda u6 eMthiyana. Ngasuka eMthiyana ngase ngiye eDube village kaMashu. Yeah. Ngifunda u8 naye. Umfundo njani? Bengumfundo ohlampe kakhulu ngoba ka first year ne second year ngizange ufunde ngeqiniso. U1 no2 angizange ufunde. Kahle kahle ubaba nomama mfethu bazala amawela awu3. Uthande uAyando uAndile umzwelo uzwanani. Mina ngimdala. Okay. Not ukuthi baza bokwaphuma amawela abamathathu. Baza lamawele ngokuhlukahlukana eze abamathathu. Yebo. Okay, nawe yiwele bafu. Anginayo mina ngimdala. Oyiwena ongaba umdala kodwa welanywa amawele. Yebo. Okay. Shuthi angazi mina ngizobesha ukuthi ngazala inhlanhla benginayo ke vele. Yabo. Ngoba ngithe ngisafunda la eDube village kwaqala khona phela isikemeke. Umuntu esebheminsa. Okay, angithi sifuna ukuyiqala emumva bafo lapho ukuthi kwakhona ukuqala ugwayela ababancane njengelozi, umuntu ohlakaniphile ofundayo ugcina eyithola kanjani ezintweni ezinjalo? Futhi umuntu ofundayo ezintweni enjalo ugcina ethola angithi uthola abangani. Yeah. Abangani uthola ukuthi babhema na ufuna ukuzwa. Yabo lonto ebafethu osingezwe. Yiwuza ugwaya hayi ugwaya wenzani lutho yabo? Yeah. Hawu. Laba babhema logwaya oboshwe ngerazed hawu. Yini bephe? Ngigcine ngifuna ukuzwa, ngigcine hawu. Igcine ngibawa kanti hayi ngoba kuyinsango le. Sekuvuvuzelwe newungu. Okay. Usho ukuthi yona wavela waqala kanjalo nje. Ngaqala kanjalo. Bevuvuzele iwungu. Engathi ziyeqa kodwa uyiteshi. Usho ukuthi yona nje wavela kwathiwa nje yizwa na ugwayi. Wasuka yizwa nansi insango ngezigabe engakanani okuhlukana kanjani mlungu kusho ukuthi bona mana mfowethu ngifuna ukhandela umuntu isithombe mfowethu akubone ukhula mfowethu umncane uhlakaniphile esikoleni unekusasa eliqhakazile ngifuna ukubona mina izinto eziphuma esandleni zitsheka
zitsheka kancane zitsheka kanjani sisuke sihlalele nabafethu beyibhemele nami kuyibe mina engifuna ukuza ugwayi wabo yabo lo mhlobo ayingiuzo lo gwaya ukhona umuntu obebheme ekhaya yabo akekho umuntu obebheme ekhaya kukho ngisho yedwa obebheme ekhaya kwaje ngawuqala esikoleni ngafuna ukuze esikoleni kubangani bami yabo ngweze lo gwaya mhlophe sengwayi ayinguzo uthi umbhedo lento yabo ayikho into elandelwa la ngifuna ukuzwa ke lento eboshwa ngeRaised ukuthi yini elandelwa la ngizingezwa yona iyabambana besingconywana yabo iyabambana kanti manje ngizothola abafethu sebefake sebe-ede newunga phakathi bekuyimuphi unyaka wona ufunde ngamuphi unyaka mina mfethu u-1982 ngokuzalwa kodwa ngiqala ukufunda ngo-1997 yabo kodwa eKamashu ngifike ngo-2003 yabo okay 2004 ngifuna ukuzwa ukuthi yini okay ngo-2004 like really iwonge besekhona hayi besekhona kodwa bekwamakhethi itrobe sezikhona lezi eziblue nezimhlophe engazizama setro nje ubusuku ubona istraw lezi ezincane zokuncela amajuice amadrink bese kukhona lokho ngamakhipsulu bekungekho ungamakhipsulu eqhamuke ngo-2012 yabo kusela ngo-2012 kwaqhamuka ngo-Teddy Mafia lokho amakhipsulu kwaduma ngoba kuqhamuke ehlukahlukene kukhona ukubhala u-TM njengoba kuthi Teddy Mafia yabo lo TM umele lo kukhona ungama-setro ukuthi bekhandwa abantu abahlukahlukene futhi abafowethu belobe kuvuvuzela-ke la ensangweni kanti mina ngazi ngilo ngishaya insango engenye day insango yangibamba ngenye indlela engayi-understand yabo engifuna ukuzwa lo mfethu angitshede mfethu laleli iyaphandwa phela lento ebufakwa la yini leyo yabo okay ugcine uthi nizalwa namawele nihlala nobani lapha ekhaya lapha ekhaya behlala nogogo noma okay ngesikhathi usuqala indaba zeinsango akaze mhlawumbe kwenzeka ukuthi umama wakubona ukuthi usuqala izinto enjengalezi shuthi uma wakwangibona ukuthi sengiqala into enjengalezo wangibuza ekaphi washo ukuthi ngaleso sikhathi bengisagula mfethu singazalwa ngiphethwe isifuba yabo uthi wangithatha-ke oletla ngisaphi esibhedlela lesi sase-Richmond bengesibhedlela sase-Richmond uma abuye ezeThekwini ezotshela ubaba akaphindanga abuya kuze kube imanje i-oledi futhi ngisuke-ke mina esibhedlela thatha la kube e-Richmond la ngaphinde la kuye aphindanga la kubo sasuka nale Maritzburg komalume kubo la hlala khona nogogo noma wakhe futhi ngisaphi mina esibhedlela lesi esifuba singaka yabo ngalala uma engasabuyi waseshona bethu yabona mina ngazi ukuthi washona yabo ukuhamba kwami emgaqweni ngangitshe mhlambe ngamfica edayisa umzimba noma i-street yabo yabo ukuqala kwami ukuhamba emgaqweni ukuyeka nje isikole ngoba ngafunda ngahluleka bengihlakaniphe kakhulu esikoleni bethu ngafunda ngahluleka yabo ngoba bonke bancoma uma babathengela ukuthi mina ngifuna ngibe nalokho nje ukuthi ngifuna ukukhuluma nami ukuthi nami ngibonga ukuthi ubaba ungizamelile kodwa yabo kanti ubaba bazomdubula ngawo 2004 uyophela yabo vele kubhede kakhulu kweqaleke khona lapho ngivele ngibone ukuthi hayi into engifuna bonke abantu bancoma abazali bawo la esikoleni mina nginamzali ngiqale lapho-ke mfethu yabo ngisuke esikoleni ngingene kulabangani bami sibheme wonga ngisuke lapho mfethu sikele emgaqweni kubanjwe inkunzi ngibone into yenkunzi umbhedo yabo ngibone lokhu ngamaphawusha inkunzini lena niqale ngayo okay uma ngibamba inkunzini sasiqale ngayo asiqala phela ngewunga ngiyakuzwa ukuthi niqale ngewunga ukubhema like ukuqala ukubamba inkunzi lena niqale ngayo nje nifome ngayo uqala indaba zokubamba inkunzi esifome ngayo ilokunyana iwunga phela yayisibambisa inkunzi yini enaniyenza-ke sasiphuca abantu amafoni sasiqhekeza ngifuna ukuzwa ilanguage kanjalo yini enaniyenza ulungu la
into esasiyenza nje kwakuphuca ifoni ukuhlwitha izikhwama. Yeah. Sabona ukuthi ngoba ngahlwitha isikhwama kaBesta kaBesta ngahlwitha isikhwama kaBesta naseCrossing ngaphumelela. Kodwa kaBesta ngiphumelelanga ngafaka induku yabo. Yeah. Ngayibona lento ukuhlwitha isikhwama eyumbhedo. Yabo ukuhlwitha into mase uyabaleka baningi abantu abahubhayo yabo. Kanti umuntu vula i-3-star uthatha into kumuntu ukunika yena umuntu. Yabo lo ngabona ku right lokho yabo. Hayi ukuthi uyabiyeka ugebengu uya-upgrade kahle kahle. Angi-upgrade mbizo. Ngiyafisa ukubiyeka ugebengu ngaleso sengisho ngaleso sikhathi mina wenza lento waqala ngokuhlwitha izikhwama. Wabona ukuthi lento lengeke ilandelana amehla abantu awuthi msebenzisa umese manje. Yeah. Ngenza kanje. Ngoba isona sigaba sakhe silandelayo leso. Kwaba isigaba esilandelayo. Hayi sibabambe mlungu. Ngelinye ilanga sithi sibamba umuntu inkunzi. Hayi la sewulaye ngase Durban Station. Durban Station. Sithi sibamba umuntu inkunzi. Ufika neThekwini. Yabo. Uzofika neThekwini. Kushuthi mlungu ngahamba ngesitimela. Ngitheme ngihamba ngesitimela mlungu ngahlangana nomunye uphethe efingami futhi ngigibele estation kaMasha. Ngihlangana nomunye ubhuti efingami yabo. Lo mfethu uyobamba inkunzi uthini asambe seThekwini yabo. Umgqibelo vele abantu basebakaMasha bethanda ukuyolwandle ngomgqibelo. Kusukela ngolosihlanu nomgqibelo ngesonto. Isitimela kahle kahle moshaya ithikithi elisuka eDuff Road. Ngase estation kaMasha. Uyakwazi ukuthi ufike eBria, uyakwazi ukubuya ngalo futhi lemuva. Into yange-weekend kuphela. Okay. Yabo. Kungelilanga ngishaya ithikithi kulosihlanu. Ngisikiza kaMasha nami ngangihambela ngomqondo obugebengu ngoba ngase ngazi ukuthi kuyantshontsheka olwandle eThekwini. Yabo yini lento abathi iqukulo sawo. Yini? Iqukulo lento ukuthi. Iqukulo. Lento ukuthi umuntu umebhuda mlungu ubeka impahla zakhe. Obvious umuntu uzoyigqiba impahla zakhe noma ashiya ingane yabo ukuthi gada umntwana la yabo. Okay. Kube sigameko esikanjalo mlungu leso sigameko sabantu. Iqukulo. Uthi uyishayela iqukulo. Kanti mlungu into eyinkinga ngidlule ku-anti wabuza i-Oledi ukuthi i-Oledi lakho ngempela mthina iladuka ngithi lithe okay moba nenkinga nayo inamba ongifonela. Yezwa mfethu ngiyithatha inamba ka-anti ngiyifake ephaketheni. Sesiyahamba ngila ngigqoka ishorts ngigqoka ubhaqi ngigqoka iskipha brazo ngigqoke netrunk ngaphansi kushuthi le namba ngifake ephaketheni. Kanti mase sihamba nalensizwa sogumula ama-shorts yabo siwafaka eplastic. Kanti umngani nami mase shaya mlungu uzoshiya uplastic. Yezwa mlungu onempahla zethu avela hlaba ama-laptop awu-3 ahlabe nemendlela zakapteni kaMetropolis. Yiqukulo lelo. Yiqukulo. Akangitsheli-ke nje bese shaya umngani. Yabo. Mina esethatha akangitshela. Mina ngazi ukuthi ubamba uplastic siyabhuda ke eBushfront. Yabo. Kodwa sibhudele emqondweni. Sibhudele emqondweni phela thina siyazi ukuthi abantu bazobhuda. Mina nje ngalutheka nje ngangena. Umngani wami sasingazile kahle ukuthi kuzobhuza asontsho. Yabo. Umngani wami la mlungu okay akasangithiphisa ukuthi hayi isiko lesekonakela. Yonakala sihlabe manje yabo. Naku kulahleka ngala sihlabe yabo. Umngani wami akasangithinti mlungu. Okay ngiyongibhuda lapha vela sihlabe umngani. Besihlaba umngani wami nami kube khona into sangiqala iyaqala hamba kasekho lo muntu. Angivele ngigqoke lo bhaqi ngigijima ngijaha ukuya lapha eshaweni ngokhipha ihlabathi. Ngiqalaze kahle akekho umngani wami. Yabo. Umqondo ubuze uzohamba ngenyawo futhi ekhaya nomunye umuntu manje. Isikhindi sakho uzothi siphi kini ugqoka itrunk. Yabo. Ingiqala ukuyibuka lento ukuthi lento iqala wese ngehle ngenyuwa le Bushfront ngiloko ngehle ngenyuwa hayi lutho umngani. Hayi ngoba ngokuthi angisena thikithi anginandaba kodwa esitibeleni ngibukela ithikithi edala phansi ngase Durban Station ngithola ithikithi ngingena ema-station ngihamba ngifika ku-anti uthi ufonelwa abanye abantu ababuza ukuthi
ebengamthola kanjani angazi uwinini yabo washo ukuthi hayi kulungile wathi kodwa uzoba nemali yabo ufuna ngibe khona nami yabo kanti wathi useshilo ukuthi inamba umuntu amnikile uyedwa ukuthi ushilo ukuthi usavakashela olwandle yabo vele nje icaca ukuthi nguwe ngempela kushuthi laba bengamjump esithiwa yona anti uwinile kanje ngazi lento yokudlala khoma SMS bengamjumpisa uanti ukuthi kunento esesiyenzile enje ngoba lo captain lo omlungu ufuna amaqhuza akane ndaba nama laptop akana ndaba nayo yonke lento yamafoni elahlekile nemali ngathi imali beyikhona ufuna ama laptop lapho mina mlungu angazi lutho bengikhona ngiphiki bengikhona kazi lo muntu bengizokwenza naye icala kodwa manje awubonanga mase kwenzeka izinto inkingi leyo yabo mlungu futhi la umfethu lo ayingqalazayo lutho sister ingitshela ukuthi ayifuna umuntu la kodwa manje lo muntu uthi uwinile manje wathi damn kodwa uthe uzomvakashela uthe akamchaza ukuthi uhlala lapho wathi uzofix imali wabuza iphini wayisha iphini yabo i-account yakho usekhulume ngisho i-account yakho sister yabo kodwa ithi iwinile yona ijabulela ukuthi iwinile uthi uwine nakahle dlala ama-SMS efonini yabo leyo nabantu abaphatha amafoni ukuthi akayazi ifoni fanele enzeni ngayo mhlawumbe wazi ukusenda ama-message noma ukufona kuphela akazi fanele ka-WhatsApp Facebook enzeni abanye abantu abanjani lazi umuntu usiswa kwamaphumulo ulami ithana yabo nje story nje thana kwamaphumulo anti uwinile ayikuhlalise kahle le ndaba lento indaba anti ufonelwa abantu uzokwambona umngani wakho lapho akamboni akamboni phela mlungu yabo manje into engiphethe kabi lento ukuthi u-anti uwinile yabo manje ngiyaxoxa yini u-anti mewinile afonelwa abantu ngilahlekelwe inamba basithi nalo muntu ebengihamba naye untshontshiwe manje ileyo nto mina vele wena usuneshot untshontshiwe noma into oyicabanzi nje bengase ngicabanga ukuthi mhlambe uhlabile wabaleka kodwa ubuzo uthi ayishiya kanjani impahla zethu phansi yabo umbuzi loyo into engayicabangela kanti iyona into engangiyicabangela ukubheka ubona ucabanga into uyisusa emqondweni leyo nto uyicabangayo ayakhona yabo kanti kuyikhona lokho ukucabangela okuqaleni yabo u-anti athi hayi mthina hayi ngicela ukuthi ube khona namhlanje labantu bathe bayeza bathe fanele siphelele sonke egcekeni yabo kanti abantu bafuna ukuthi bazi ukuthi u-anti wayinikayo bayi inamba zame ibhala phansi ayibasha abantu yazi u-anti ukephi mfethu u-anti umuzi kababa kama ngoba ubaba benomantombela benomandlovu umandlovu ioleti umantombela umamncane umantombela ebela ungamaswati umandlovu senande emangweni okay u-anti useswela basha ehostela angithola mfethu njengoba ngila ka-anti ngiseswela basha edodeni ka-anti yabo okay njengoba ngiseswela basha izwami ekudabuka lesitulo njengoba kuthiwa bayeza labantu bebeza labantu bafice insizwa la umlungu avela akhipha imali athengela abantu ikesi ibhodlela angithi yabo uvele kulwelula abantu ukuthi bangicaphule bengifake endlini yabo hawo wase kubanjwa mina manje u-anti ungikhombe ngamehla kazi naye fika abantu kuyena babuza ukuthi uba wamnika inamba wangikhomba u-anti kufanele insizwa sezingicaphula zingibeka endlini zathi ya wena usolwandle ngosuku oluthile ngavuma yabo mlungu kuthiwa mana asifuni into eningi sifuna amagunya yabo lezi izinto siyasilidayisile nazidla kodwa sifuna la makhosi phela yabo ngathi ayithama ngazi ukukhuluma ngayo bavele bathulula impuphu mfethu wathi uzoyithenga lo baba bathulula impuphu bangifaka empupheni
Athi lo mlungu vale ngize ngibhoshe mhlambe khona izokhuluma yabo. Hayi mfethu. Akube ukuthi ngisha ngonyawo phansi bathi ngisha ngonyawo bathi ngikhuluma. Mama uzokhuluma ukukhuluma shaka ngonyawo phansi. Angishaye mlungu. Ngishaye ayi. Bajetha imadoda mina ukhona umuntu ehamba. Awutshela abantu uzobulokhu uzamula yini? Ngasi mlungu. Cha, uqalekile. Mlungu. Yeah. Mlungu. Bangibuze ngishaya ngonyawo phansi babuza ukuthi manje sidle isikhwama lesi. Apha lamaqhuzu. Yeah. Ngisho ukuthi ngiyakhumbula khona kahle khona umuntu ngihamba la. So singamthola lapha ngithi hayi umfethu la ngase e-police station hlala ngakhona. Yeah, uyamazi vele kubo. Angazi ngisho kubo. Angithi kune police station lapha. Yeah. Singalahlela nje ukuthi sidlule ngakhona mhlambe eveni ngathi othi siseshe le moto yabona. Singalahlela nje. Kanti manje bahamba imoto private yini? Bahamba ngemoto yakho umlungu. Yeah. Umlungu uhamba nodaka abawu2. Sehle. Asho kodwa aluya. Hayi ufana ngempela kwayo olwandle kube lento wayenza ngabe umfana useyikhiphile ngendlela nani senenze ngayo nangendlela esinimshaye ngayo nangendlela esinimshubhe ngayo. Yeah. Yabo sengize ngabhosha. Yabo. Uzoyishiya emuva manje. Sengiyenzile into beyifuna. Kodwa manje angazi ukuthi bakhuluma ngalo ngoba mina ngesikhathi eshaya umngani nami ngangingekho ngibonanga. Yeah. Yabo. Hayi mlungu. Hayi. Okay, bathi ngibenza isilima ngikhombe bami bamela ngakasenga osifikela ngase garage module shell. Sifikela ngase leli bridge ephuma kanje bonqamule iyongena lapha emazaka amazambane moqale ehostel. Yeah. Yabo. Nalo mgwaqo wehlayo e-police station bawudlule bangihle ngathi baye e-police station. Yeah. Bawudlule bathi umboni ngithi ngimboni bangene ngalo wesilile ngathi ngena kasi. Yeah. Bangene ngawo bathi awumboni zamboni babuyele emuva. Ungifaka into bangishiya. Hayi ngubo ngangibamba ngamazinyo. Hey. Yabo. Indlela bakushaya ngayo. Hayi indlela bangishaya ngayo. Kodwa wabona anti usaya ngiyazi lento ngoba mfethu into mawuyazi kulula ukuthi ukhombe la usuku udayise khona ngoba usuku usushayiwe mfethu. Manje ugcina uthola nini ukuthi yena umshidelo wayenza lento niphinde nihlangana nini? Shuthi phela mfethu ngithola kanjani ukuthi ubra wami wayenza lento. Mina sengibona ngoba ngishayiwe yabo. Ngifundela kwezami ukuthi ubra wami ufika washiya impahla zethu. Yeah. Yabo. Esebona lezi zinto. Esedidwe lezi zinto amalipsop kuthiwa amalipsop awu3 imali nani kodwa bafuni yonke lento bafuna amaqhuzu. Yabo. Ukuthi amaqhuzu watshinge phamazi. Hey. Hambe ngefika mimi mhlathi hlangane nayo lentsola boya. Hlangane lentsola boya isemalini. Yabo. Engababiza ngingabalanda mina. Hayi mlungu wawungekho ukubalanda. Sebeze bakubhoshisa. Hayi mlungu sengize ngabhosha wawungekho ukubalanda. Ufica umuntu ungenamali umfice esemalini. Uthi uqala indaba akuvale ngemali emlomeni. Hawu mlungu. Awanginike imali mfethu. Uyamtshela ukuthi naye inkinga. Ngiyamtshela ukuthi ngangena inkingeni. Mfethu sasho ngani mesushaya awusaqabana awungaqabula ngishiphe isitasa saqabana. Awumadoda uhlukana neTristan. Angihlukani. Iphi nje manje? Emlungu isanda kucoma phoyini. Unenkinga. Unenkinga. Ebafu ubukeka unengozi uneyikanga ngisho la. Wawugaxele. Emlungu sengidlule into eningi. Kodwa manje mfethu yazi indlela oqaleke ngayo angibothi uzokwazi usikhiphela lezi story lezi. Lozo mlungu. Yabo mlungu sengidlule into eningi. Okay bese ngidayisa namafoni. Yeah. Yawa Ngibulele leyo. Manje abantu ngendlela abayidomu ngayo mlungu bavele bathinga noma yini. Umuntu omnyama umZulu isidomu ngayenye indlela mfethu. Yeah. Mewothi wanayo ifoni. Yabo mina bengishaya ukuthini mlungu ukuthi ngibe noqondile. Yeah. Mfethu uqondile ngiveze umnike umhlwehle ngoba asekhipha imali akaboni ukuthi Hawu futhi ngathenga ifoni ngingaboni ukuthi mfethu idemo.
khona abantu besimbi okay ngimvezele umuntu ifona abo athi malini ngithi hayi mina uma ngisebenza ngoba ngitshontsha manje mfethu iyashisa lento yabo hayi manje umenza kanjani yabo lento yenzeka eStenga ngisuka sengibuya kaStekeni yabo eStekeni lokho rehab rehab awusuphuma nje rehab bantu ngahanje so ukuyeke ukuzama ukuyeke ihungu anti wangihambisa khona ngizama ukuyeke ungaya kaStekeni inkinga kaStekeni kuyathandazwa njalo kusemuvuka awufuni nona ukuthandaza ukuthandaza ngangakuboni mfethu ukuthanda ukuba uNkulunkulu mfethu ukhona uneqiniso mfethu ngalesikhathi cindezelwa amabhunu okufanele asebenze uNkulunkulu mfethu amabhunu asixolele kutheni ukuthi asicindezele ukhona uNkulunkulu yabo mina ngineshoya lokho hayi mfethu mayekhona mfethu hayi ukhona mfethu hayi ukhona mina ngineshoya lokho bafo iyazini into umuntu into engangaba naliqiniso ukuthi wena umuntu ungabi nalo iqiniso kuyena uNkulunkulu iphambana lapho umuntu uvele ufuna uNkulunkulu amenzele iqiniso nengenalo iqiniso kuyena angithi I understand into engishoyo mina ukuze if mina nguNkulunkulu wakho wena uexpect iqiniso kumina njengoNkulunkulu wakho kodwa wena ulenze iqiniso kumina njengoNkulunkulu wakho awuwazi uNkulunkulu ukuthi ngikwenzele iqiniso kwawena ungalezi ngoba nami angilezi iqiniso liqala kuwena kahle uNkulunkulu uqala kuwe kahle kahle so manje lapha kwaStekeni uanti abona ukuthi ayisengine yabo asama ungisa kaStekeni ezwe futhi unokuvula umhlobo wenene ezwe abantu bachaza lapha ngangibhanti into kanje hayi mhlawumbe lo muntu engayeka lo mhlawumbe nengane kamfowethu la mhlawumbe ngangena ngingasizakala lapha yabo hayi angibuze elinye la hawo nkosinathi ungaya kaStekeni hayi ole bekuthi lapho kuyayekisa umuntu phela angisho ukuthi angizwani neBhayibheli yabo ngithi mekuthi kuyayekisa umuntu uzophuma eright ayikho inkinga ngingaya awu anti angibhakishele umswala ngibhakishele umkhala mhlawumbe ngiku 500 so sengiyeka kaStekeni hayi ngihambe mfethu ngitshezo anti wangishiya eStela engigibeze itaxi eTranscorp yabo engibuka ukuthi mengehla kule taxi sekukhokhiwe imali esekhaya hayi wrong leyo angha kwase kuthi jika ngokhona eTaxini usuphethe lo 5 yabuka ukuthi kaStekeni ifika ngithi asitshele ukuthi la awuvumelekile ugwaye semthango bakubhaliso wami ugwaye yabo shuthi lapha ungena ne-ID yakho ugwaye bawubhalise ngisho ifoni awuyiphasi lapho umuntu asifoni ngoba ezinye ingane ayinamafoni angithi bangibhalisela ugwaye wami bangibekela iy'mpahla zami ney'mpahla zakhona kwase kuthiwa la zivumelekile ukuhlangana namantombazane la kuvumelekile ukuthi sibheme ugwaye insangu abantu bangakhona balibulala ibhara mfethu kanti bamuphumulo abadlali balibulala mfethu kahle kahle uStekeni usendaweni eright usendaweni errong hayi uright manje ukuthi phela nisuke nifuna ukuphuma nishoshobeni enzeni anti shuthi usinawane shuthi abe bephuma bagcina sebetshotshwe iy'mbuzi zabantu bedayisa babanjwa laba babanjwa mfethu banqumisa okwembuzi bahanjiswa sekhanjiswa plastic befakwe koplastic lakhe imithwalo udodo akudlalwa ke lapha iright kusuke kumele uzazi ngempela ukuthi uyayeka noma ugcwele ukudlala wangena ke khona ngingele khona ngiboni shuthi ukusonta njalo ungahambisani nami yabo kanti yazi ilapho ke lapho wena uhambisane nento ngempela kuyiyona engakulapha yazi mhlambe kaStekeni mfethu ngabe nga-akhwili manje ukube ngabekezela mhlambe ngabe emfethu kunabafethu lapha kaStekeni abayekiswa ehunga babekezela mfethu bangabhema ngempela ngoba phela khona abafekisa ngisho into zabo nembhemo yayibona leyo nto kuzu irokho kuzihunga yabo ipost lakhe yabo
kodwa wazi ukuthi into zokugcoba uyothi befika nazo into zokugcoba ethi bevula yena iwunga nombhemo hey ayibhemele khona la esontweni uyabona manje uqaleka kanjalo komunye usinawana okhona eceleni ubona abanye bebhema ulingeka kanjalo hey ngithi 1 engibona ukuthi awuyini 500 wami angabhema la mina ngibhemi story badakwa lapha bahlanga yabo hayi ngithi 1 vela ngithi sengisuka nedem eThekwini leyo manje manje angazi ukuthi okay nginemali okusikashane antakunike yona suke la nginyenye kasiteke ngiqoqa ngami nginyenye ngiphume egesini ngime kaMxhosa lapha ngikhombe phezulu imikhonto yami NM awu Eastern hlaba malena 60 rand yabo hlaba Eastern angazi umuntu Eastern yabo ngifika la Eastern yabo ngifika angithi mongabe usinawana uqala endaweni esengase-rank ukuthi la ubona khona usinawana abo siphithiphithi yabo ukuthi kudayiswaphi okubhenywayo yabo ngifuna lezo siphithiphithi yabo hayi bangikhombisa ngiye khona ngibhema kube ngcono mhlungu mhlawumbe ngashaya isikepu kwaba ukuthi udwe yabo engishaye nephuzu ukuthi udwe idleke imali ipheleke uqala ukukhuluma uyabo eqala ukukhuluma ayikwazi kuseni ingasekho ngendlela ase ngihlalile u4 days kasiteki ayikwazi kuseni awu-arosta sekuphume ngisho u-arosta ndoda mlungu mhlambe u500 phela mningi kabi mlungu wawungahlali kodwa ngenxa ukuthi nje mlungu ayihlala u4 days kapha ungabhemi wavele wamncane kakhulu wavele wamncane hayi qalele sitenga hayi okay siyatholana ukuthi eThekwini phela ithina sikhanda abantu bawo stand yabo kahle kahle iThekwini liyadonsa bese yonke indawo phela nifika khona lifeli dot mlungu labo sisi mlungu mhlamba abanye ababuka thina la banamadoda ejele ngenxa yabo abafowethu abayethu labo isifaka amafoni ejele abasuka la eThekwini yabo abasuka la iyadonsa eThekwini hayi sengiyadonsa shothi usibona seThekwini nje kumele wazi ukuthi ezinye zezinto futhi ngibona ezinye inselabo yabo engazi la iwesivile khona lapha eThekwini awu emsinayo imanje bethi nami ngihambe ngibuke ezitolo zakhona amafoni yabo ngithola amademo lawo yabo lokhu ama-pouch iPhone ngifuna i-green lezi ekhanda ukuphume lokho yabo ngithole zona ngifake i-green lezo ngifaka isodwa ngaphansi uvele angithi uma ufaka i-screen usifaka kuyilokho njana kwi-pouch uvele ngathi amakhamera kodwa musile ubuka kahle uyabonisa kona ikhamera ngifake kube ne-flashlight yabo ukuthi kade ukuza phela mfethu yabo fire screen isibhekise ngiyabashaya fire screen isibhekise ngaphansi fire screen mhlambe ngitshela ukuthi mlungu esokuqala ngisibeka ngaphansi kwe-pouch siba ngaphansi siveza amakhamera yabo sesibili esokugcina ngisibeka sime kanje lesi fire sike sithi saqa sihlale njengale ngaphandle mengithola lesikhulu ngifake esisodwa ngaphansi screen ngifake esikhulu ngaphezulu yabo ihlale lento ithuli itsanqa manje mengikunika yona ikusuke kuyifoni awusho ukuthi ayona ila ubona khona hayi ukhiphe le pouch ngibona ifoni yaphela yabo abantu abanjalo edlula ngazi ijampe longikhiphana nama-pouch yabo kunabantu abavele bethengeke mlungu hey fihla la faka la hey ngino 350 mina yabo ngithathe ngabe ngopha mawuvuka umtshalo uthini kuye usuphethe telefoni awungidayisele nje manje ngizwe mlungu yabo njengamanje ngidayisela mlungu ngiyayiveza ifoni nayo ifoni ngiyayidayisa phinde uyibuyisele ephaketheni iyashisa ngiyintshontshile yabo hawu mfethu kanjani
Ithe ngincinzile mfethu ungancinza kodwa wena mfethu uthothi kusho wena umthengi ungancinza kodwa ngithi mfethu anginamali ngiyabhema ngenze njani hey uyabo ngoba sekwaba khona abantu bo over wonke amadorobha yabo lo since njengoba sisaba la security yabo hey ngoba engabona ngidayisa ifoni kulahleka ifoni lapho sho obvious izoshaya over khulume nabangani bakhe cashunu ngishawo yabo athi uyicimile ngithi hey ngicimile athifaka la uyena ongivulela indawo yokufihla yimina engifakayo hey yabo kuyavala asuka ngiyahamba uthengele wonga uthengele ngihlala phansi akayikhohle yabo ngekhohle yena mase to keep ifoni ekhaya uyachopha mhlambe ake ngithi mhlambe usekhipha ifoni mhlambe emotweni usithenga ifoni sikufanele ayionise ngeke ione phela into efaka igreen hey yabo ijampa kanjani ke uthi ngenye ilanga mlungu futhi ngiyenze leyo nto mhlambe ngayenza leyo nto mhlambe mlungu 2 months ngiyadukuza ngiphila nje ngalo ngishayela nje 600 500 300 ngabalimazi kakhulu yabo amhlambe uyedwa ongisukela nje wangiphi 1000 eyebonga nje uthathe ifoni into umlungu kade besanda kuyithatha ifoni yakhe lo muntu wayesebenza aphi mfethu ibe indawo ihestro indawo ekhanda ikhophi intambo zekhopha kahle kahle yeah sumjito osikade bamjojela ifoni yakhe wera manje wakunika iblocks uyiphethe imali yabo mathe fihla ke wayifihla ngampe uyena uthi faka la ngivali oze ngathi amlungishithi la ngelinye ilanga ke mlungu ngishithi hayi lapha ngangidukela izinto futhi ngithi ngivezele omunye umjidi ngimfica ukhuluma nefoni mfethu ngimbuze nayo ifoni sangi mancane kuba nefoni akhuluma nefoni mlungu abeze ngibona athi ngifihla ngifa avula isikhwama kanti ngalelo langa ngijikelwe izinto isikhwama angikhombise lesiphamu engisibona lesiphamu buke contest yabo contest yabo leyo ngikhayisa isiphamu emlungu yabo yabo musukubiziwe ngokufa mlungu sukubiziwe hey ngoba waziveza isibhamu lo muntu wakufanele ngimiyeke wathi usathane cha yabo wathi usathane cha ayingayi wawuvula ubhanga ufaka futhi mlungu wahlangana nosinawane wamtshele omunye usinawane oxhugayo yeah mthethe yakeni ifoni ongazi uvela aha yabo wathini lo lakunika cabanga unginika u300 umuntu futhi yabo hey wangikhupha skip isibhamu ngasizwa sithi heqe ngathi futhi ngangayidedela imali wayidedela imali manje into enkinga sengikhiphe nommesi wami mngaka hayi sitanga mphethe 7 engaka sengikhiphe le 7 i7 yazi ngikhiphela lo muntu ozothi vala lapha ngoba ngibale umuntu ophethe isibhamu hey yabo ngitshela ukuthi mlungu sisuka kaJesmas sesitenga mhlawumbe indawo ngangokusuka la uya eBria hey ela shawa ngesibhamu mfethu hey yabo ngabe izinsizwa yodwa kuphela ushembe mfethu hey wakora noma geje hawa lo muntu owangishaya mlungu naye inhlabakhe awekunquma ayinayi ngempela yeyeyeyeyomlo nenye yangena la yaphuma wona hey kodwa wangishaya ngoba sengifike erobotini erenka kamaphumu wangishaya sengifike erenka kamaphumu ngamthuka ngonini ngamtshetha kangiqedela ngoba ngase ngitshela ukuthi sengishayela nala akhona khona kuphela ngoba washaya u4 bullets hey yabo ngiyamthuka mfethu sangiqedela wathana kule yabo kanti abafethu babonile kwenzeka lento ngidlula ngaka Shoprite udla phansi batshela umaphuzu yabo lonto uthi nanga mfethu ebula isigebengu kanjalo ugqoke kanje umaphuzu ukhupha lo muntu ophethe isibhamu othi usuka kaJesmas phela icala isibhamu mekuthi semthethweni yabo usuka kumena lo muntu uthi ungena eTaxini uyagibela uyahamba
eTaxini angithi ufica hayi ukuthi uyena kuphela sebelindene itaxi ihamba. Samela lindi. Uyabo kusamela linde naye yabo abantu bagcwala. Mhlamba kawuhlala ngo 5 minutes mlungu babe emhlabe eTaxini. Hey. Babe ngene evenini. Mina kusho ukuthi bese ngifika lapha esibhedlela kule ndawo engangena kuyona ipassage la mashanga la Desi Rock lapha ngasetsheni Shaka kusho ukuthi ngafica elinye iNigeria lidubuleke inyawo zombili left and right bekushawa mina lapho. Hey, yila ngidlule ngakhona left and right amadolo o2. Hey, ngenhlanhla singene zaphuma. Eshawa yiwe lo mjito. Lo mjito eshaya mina kusho ukuthi lama Nigeria athuka into efana lamambari la esikhathi ungakhombi. Siyakhulunywa lento kwathiwa manje madoda akusetshenziswana. Singakhombani. Yeah. Ngifana lezinto zala ngezansi. Yeah. Shushu akolo bambuze wamthindisa bambongo. Awuvela oshokela. Hey ke sikuyadlala. Oje siyadlala umuntu ubaselekile yabo. Unayo sinawo ngidayisela ivoucher. Iphethe isiphamu. Esibonile futhi. Yabo. Amlungu sasingekho kwi-host. Salvelile isidulu. Yeah. Yabo. Awusahluthi nganisona ubaleke wena. Emlungu wangifikele lo ngabuye ngathi hayi ngoba vele sikhiphe 300 ayikho inkinga mlungu yabo. Mhlawumbe uzawuphinde ngishaya 1000 khona la mkhona yabo. Angabe sengenza okukhulu. Kusuwona. Sengona yabo. Ngisho mlungu ngishayeke ngihambe ngiyesibhedlela. Esibhedlela ngilele nomuntu oshayekile eceleni kwami kusho ukuthi sihlukaniswe umuntu oyedwa phakathi nendawo. Bese kubuye. Usmith igaba yakhe. Boyisaka ncenga ukuthi angephi stage nami ngovula icala ngoba lo muntu ade sidubula nalo seqaleni uboshiwe. Hey. Awu ngempela uboshiwe ayikho inkinga. Ufika uunderstand futhi yabo. Yeah. Ngathi kwenze njani hayi wastekeni umuntu wacisha wabulawa wafika abantu bamaphumulo befuna amanye amapara antshothayo. Usuqamba amanga. Sengiqamba amanga. Leso anti ayizwe kangcono indaba yami. Defender indaba yokweqa kwami kastekeni ukuze ibese stenga phela. Yeah. Ngoba phela indawo nendawo engihamba kufanele ngazi ngoba uanti kusho sekuyena ubaba nomama. Yeah. I understand uanti ngisho ngibona nje ubugebengu kulungeleke naso yabo. Suke mfethu ngilaleke Stenga mfethu ngilale Stenga. Singithe ngisahlele Stenga ngidischarge Stenga. Ngibona Stenga ukuthi isekho into engayenza ngoba lo muntu uboshiwe sekunabantu abangifunayo la. Hey. Ngigumula ukhonkolo mfethu umanzi engangufakele ngoba lo muntu owaboshwa uyasho ukuthi umuntu uyesibhedlela kodwa uzofaka ukhonkolo ngabe ngoba ngamshaya uyitshela utheni mhlawumbe uthi ulethe wangena ngoba washaya u4. Yeah. Wangena u1 la wabona ukuthi ungishayile ngale ngoba wangishaya ngaya phansi cishe ngashayiswa itaxi. Hey. Yabo kwashayila iquantum lesibili. Yabo enye inhlamba ngena kwiquantum. Hey, wahamba lo muntu wequantum yabo washo ukuthi kwakuyi umgqibelo amagadi awekho ngomgqibelo amagadi umgqibelo nangesonto asuke engekho ngoba lo muntu wayidubula wayengeke azaphumelele. Bafu. Usinawane ephuzu ukufa yazi kube kwakudutshulwa nje umuntu ongeyona usinawane ngabe wahamba yini usinawane bephuzu ukufa. Afethu uNkulunkulu vele ukosinawane afethu. Ngosinawane. uNkulunkulu ukosinawane. Uzembona ukuthi ukhona manje uNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu bethu ukosinawane ebethi njoba ngisinda lapho angisindi lapho kuphela nalabo abalala abamagadi. Yeah. Bacishe bangibulala kodwa no yazini bafu ngoba ngiyakubona uqalekile bafu lekho uzamula asibuyele sokwenza part 2 masibuya sokwenza part 2 uzobuya kusasa uzobuza uqhubeka la ugcine khona. Ndoda kunendaba yami yala la ngicishe ngafuna manje kusebhlungu mengilala la. Hey cishe ngafu futhi kumele sibuye sishaye kusasa.
lena bendlodleni ophaphe ekhanda kamenzi indaba awulalela umuntu omemezayo umemeza ngathi uyakhala liluthi igula likaJama lichithekile nina bakambudu komfushe ngegazi nina bakashishiliza ngedideko lemaholo lemhlabeni embedule lo khuluma ngoprofessor ngingakwamkhize uma usubuke weza wafika la kusho ukuthi isidla amaningi sakeni ngakho ke uma ngabe ebewuqala nqa ukuba ingxenye yalolu hlelo siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell ucindezela wakhe ibell izokubeka amathubeni amahle ukuthi makhona isiqephu esisiposayo izoganqeza ocingweni lakho ukuthi uma ungena phakathi uzobe usuyitholela isiqephu sangalolo suku uma ufuna upart 2 bhala ngaphansi part 2 ku comment box if unombuzo nawo obona ngathi angozange udinga ubuzo ubhala ukuthi ukuthi sicela upart 2 kuze simase sibuya for part 2 ngifike ngibuze leyo mibuzo mina nguprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho awusancenga manje ngiyancenga impela ke manje